Leo memoria phansi kuzolunga kuzodlala sofika isikhathi Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi nigrand, ngithembe ukuthi niyaphila. Mawuthi-ke usanda kusijoyina kwi-channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, subscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphisa i-notification bell ukuze uma ngifaka i-video uthole i-notification. Bafethu, emdlalweni we-Kaizer Chiefs versus i-Kruger United, njengamanje ngizokuvezela igoli. Kaizer Chiefs iyalida ngo-1-0, igoli elimnandi kakhulu lishawe uFlavio da Silva ngomzuzu ka-7 liyadlala ngemumva. Wena wakho kulula kakhulu, make sure ukuthi uyayilike i-video, uyasubscribe kwi-channel, uciphiza i-notification bell, ngoba mangena elinye igoli futhi ngizophinde futhi-ke ngizokwenza i-video engizokuvezela lelo goli. Okwamanje ngivumele ngithi nje bye bye.